Ngiyabengena ngicela ucofa subscribe button ungakhohlwa inganza kwethu ukuthi ke i-channel nominatiwe lapha kuma SATMA Awards nge-Best Traditional Podcast or YouTube channel. Uma uvota ke inganza kwethu ubhala uthi ke 02 SATMA 19 kule number ethi ke 32436 kanti ungakhohlwa ukuthi ke uSATMA kumele ube ama capital letter okusho ukuthi ke uzobhala uthi ke 052 SATMA 19 kule number ethi 32436. Ngiyabonga. Uyisupportile lo ngane until ugcina ukuyifakela imali last year ngoDecember. Kulo nyaka nje the whole year since January ngiyazondlela ingane. Ebeyifaka imali last year. Yeah. La kulokho yazalo beyifaka imali iyondla kahle ingane. Udumile ke rank uyaziwa lapha ranking sengithi ngiyafika ngilanga ngiyomfunda nje bade akayifaka ngoDecember. Yeah. Ngathula ngathi hayi mhlambe usayizale useqala umsangano lo wenziwa abafana neminyango. Yeah. January ayi ngathi sothi ngiphike phela khona yabo ngombheki mengifika ngezokuthaya akasebenzeli khona udumile nje ngizwa angazi nokuthi usabiza ngegama lakhe because igama lakhe la kusihle alidumile alaziwe laziwa yimina ngoba phela yabo nabakubo igama adume ngalo lakhe beziwe ngale rank bambiza ngomsopo bathi umsopo yakapa ukuthi umfowethu umsopo wagcina ethenge ingubo kaKhisimusi wagcina efaka imali akayithengi ingubo ufaka imali mina bese ngiyabona ukuthi ngimisa kanjani kuleyo mali yabo manje umthungatha lapha ke usesha lapha bathi kwenzakale njani ukuphi umsopo bathe wavele wamuva angazi mhlawumbe sesebenzela kwamanye amarenki noma kwenye indawo angazi because sangasashayelela ama-taxi la because ngiyabuza nalabo abashayelele Pine Town ukuthi akekho yini bakahlangana naye bathi cha abashayelela kwezinye indawo bathi nje abakaze bambona angazi ukuthi wasuka la eHillcrest waya kephi nini anzanga mkhulu ayilutho simthole sifuna le kabe ehlala lana oh usihambile umucabanga ngoba kade khona la bathi hayi ngizomfonela mkhulu balance insufficient sengikhohliwe mangana ngithide ngoWhatsApp lo mjitha lona isho yabo shelo umhlaba ke phela manje mawunje ngani umfonela ngiyami ifone awuzama umthinta mfethu awuzama umthinta veze number yakhe uveze number yakhe uba lo uzomfonela oh hayi ngizomfonela mina khululekayo umfonela mina lo mjitha yeah wayidiklana manje lo mjitha lo yini manje bambe phone phela kilo hayi bambe phone indoda yini ngempela hawu bambe phone ndoda ayiwazi vele usithumela endaweni bese jinga ngeni ifoni yayo ingayibambi ayikwazi hey cha uhamba yani hey kilo mfethu ngiyakubheka lapha ngisakuthola indawo manje angese ifoni ikanga ngengane la manje lekabe siyitholi inkabulana mfethu sithumele khona ayisekho awuphinde usibhekele mfethu ayiyabona ngeke ndoda Ncese sethi nginibhekele manje alright inkabe ish ngivala mfethu ngeke iseduze kwaleni khona wayeseduze kwalapha esikhona ikubi nendawo omakhelwane la ngoba phela khona lapha kuvulwe khona hayi ngathi phela ihlehlile kancane mhlawumbe 1 minute ukuya khona 1 minute kodwa angisendela mfethu vele siye khona manje yabo cause ayingene lekabla izozimuve lekabla lokusibangela wena isicefa esambeni cause abantu masibashutha kanje siyabanikeza imali yabo nje buwa yena usoyivukele nje ngo400 yabo ukuthi nje uzochaza impilo yakhe awuthi ngivele ngikunikeze qhawe so that uzobona ngempela ukuthi yabo ukuthi ayikhiphi qhawe ayikhiphi qhawe
qhawe nathi kahle wena yeah ngeke phela qhawe into kanje impela uzinkinga uzoyithola masiqedile okwamanje ngabe kubambisa nje u200 sengizobuye sekunikeza komunye yabo yeah so nje yabo ukuthi ngeke usalibambisa okisi namhlanje angidingi lutho bafu yeah qhawela so phela kumele ngivule ngonemenadi ukuze izinto ihambe kahle so nje qhawela kithi bekuzoyibuzela nje mfethu ukuthi ubani wakwabani mhlambe kudabuka kuphi nendawo mfethu mina ngusihle mfethu yeah yo bayisibonga isibongo mfethu akanzuza mfethu isibongo awu maqhoboza ngumshazi kaMaqhoboza inkozi ehlula ukugaba yabona ke wena ke inkinga ke wavela wakithi ngoba phela mina ngwantombela ngithi angiphela isiqhamuka kunina kahle kahle ingakho ngilethela imali mfethu uyabona ukuthi bekuzwana amagazi bekuzwana amagazi nofowethu so mfethu so qhawela kithi mfethu udabuka kuphi nendawo phela mina mfethu ngidaba umhlaba lingana kanibela yayi ke uphethe umuthi hayi angidlali nezingane abo nje wangibeka kanje uzobona makuyaqala nje yaduma ngakutshela yeah so bayingenela so qhawela kithi uqayini vele ukusebenza khona la ngalana ke lindelana lindelane mhlambe nini lesikhathi ngabo December December lodlule uqale ngoDecember kodwa nje kahle kahle ubusukaphi besafuna imoto kahle nje ngiqale kahle nje ngabo January nje ufeza into ubusukaphi uzofika la elindelana mina ngade ngishaya ngala ko Hillcrest hey cha unomlando omuhle lekabi nomlando omuhle lenkaba mfethu yokudriver so qawe eHillcrest ususwe yini khona ususwe yini Hillcrest phela mfethu uyazi nawo amashayela amatekisi mfethu ukuthi sihambe sishayela amatekisi indawo masubona ukuthi akusahambi kahle nawo kubuzwe kwabafowethu noma ngingagcwele nje ubone ngathi akusahambi kahle nokuphanta la sekuqala ukuthi impela abantu face bayashoda yabo sesifuna abafowethu waphela sibaninga shell soda sifuna abafowethu aba home car bancane bafu sifuna abafowethu laba home car aba saze umkhaya mfethu uzama itoho lapho yabo kuyokuthi uhlala lapha ngithi ngale ko Hillcrest bengiqashile senase ngithola ke imoto la elindelana ngimuva nakho konke nakhona futhi la mase ngibona sekuyabheda futhi mase ngishishi umzila futhi ngishisha nayo yonke into yami kodwa iqhawela kithi okhulu kunakho konke mfethu ngiyengibeze bekhala mfethu ngapha esiketini iketi ikhala zithi ayiniyashelana kanjani lapho cha phela uyangibona nje na mfethu okamngonapho uDriver test oqhosha ethela imhlophe mfethu wazi bayabala ithina ke inkunzi ke esaziwayo impela ukuthi hayi akudluli lutho ahlala ngaphambili nje konakele ngana kwethu hayi awudluli lutho manje ubona nje ngesisangane manje ingane yenzingake ingane ke kulo mahlala ngaphambili ke lo phela mfethu uma uyinsizwe uyazi nawe ukuthi kumele uwandise umuzi wakini bafu lokho akubuzwa ke lokho bafu kodwa ke ingane kanjani kuzona uyayisupport abafuna isupport ingane zonke hayi zonke mfethu kodwa ke unegalelo right here mfethu yabona umuntu uyayisupporta zonke izingane mfethu ngicela ukubambisa la qhawela ngoba phela nina esikhathi esiningi igenge lematekisi yaziwa mhlawumbe ngabantu kuthiwa abondle isikhathi esiningi yabo okusho ukuthi umele irank kahle ngokodla mfethu ukondla mfethu siyodla phela base bedlala ngathi phela abantu wena mfethu bafike besithande mase besithandile mfethu wangayikhipha imali nje noma isonto elilodwa noma ilonyanga eyodwa sokuhole ngayo hawu sokuyinkinga ke irank yonke manje usuzohamba kuthiwa usibani kukuthi kanti haya kunjalo mfethu wena nje ayikazi kweqa inyanga uyaqinisekisa lokho ukuthi inyanga ayikazi kweqa hayi mfethu ungayikhiphi nje imali komama bakho beingane zona hayi mfethu ngiyabalansisa phela noma yeqila inyanga kodwa ayipheli lona ngingakwazanga ukukhipha kodwa ngiyakhipha kodwa ngingibalansise phela nami nje ngoba kuyenzeka phela ukuthi nami mhla ngihola kodwa nami ziningi inkingi nasekhaya bayifuna imali yabo naku nemenage mana bambeni